uma uyifumbathisiwe ngosiba ngongiloba luthini usiko lwezimbuzi. Yeah. Khona lento ethalwayo la ngeke uyibone. Imzimba, izithombe, izihlahla, imphefumulo. Ngeke kwabekwa isibuko phambi kwami bathiwa hey wena lo ngaphinda badwetha isithombe singumfana okuswami bathiwa hey wena lo ngaphinda base bathiwa ubani wena ngathi hey mengizozichaza inkinga nina animazi umuntu ngoba menazi ukuthi umuntu ileso sidalwa esinezandla ezimbili ezibambayo, amehlo amabili abukayo, izinyawo ezimbili ezihambayo, amadlebe amabili alalelayo. Kepha kuyenzeka omunye angabi nalo elinye lalamalunga omzimba, kepha aqhubeke abe ngumuntu, okusho ukuthi nina animazi umuntu. Yeah. Ngoba umuntu wayengakaza sibona yena kusuke ekhanda kuze kuyofika ezinyaweni, ngemumva nangaphambili nangesikhathi esifanayo, kube nangesikhathi esiphambili. Amehlo bebuka okuza ngaphambili nakhona phambili abese yanqundeka ngoba mengamehlo enyama, kanti umuntu ungumoya. Kanti inkinga umuntu unamacala, unecala ngapha, icala ngapha, necala ngale. Umuntu unalamacala anokuvezela wona uma seniphile naye isikhathi sathuba side. Yeah. Umuntu unalamacala awenzayo abantu abangawaboni baze bafakaze ngaye bathi uyabona lo aboni, hey bengaboni ukuthi uyena omkhulu umoni nina animazi umuntu. Ngoba kube menimazi umuntu ngeke nibuke yodwa le ndoda ihleli yodwa ehlane ikhala ibalisa inethwa zimfula ifinya ngolimi njenganenkomo inqampuna ingalo yena emadlelweni ahlaza ifaka emkhodla-khodleni wayo. Ngoba kube menimazi umuntu. Kepha ke wangichitha-ke lapha omunye umfowethu wathi hey mina umuntu ngiyamazi, kanti umuntu inkinga engacazululeki, iphutha elingalungiseki, isifo esingalapheki. Wathi lesi sifo siyesifuna ukuthi usithembe, mase sifuna ukuthi nawe uzithembe. Nasasihleli khona sonke kulomhlaba oyinthikiliza, lasa sesinokuzakhela khona abangani bethu esibathandayo nesibathembayo, nabangani bethu bazakhela abangani babo ababathandayo nababathembayo, nabangani babo bazakhela abangani babo ababathandayo nababathembayo. Uhambe njalo lo mngani kuze phinde kubuye isibili. Yekelani nezinkinga nezimfihlo esizozixoxela abangani bethu ngoba basithatha sinjengoba sinjalo, basixoxela abangani babo nabangani babo, basixoxela nabangani babo, basixoxela abangani babo. Sihambe njalo siphinde kubuye isibili sesifuna nalabangani bethu esisuke singazixoxelanga bona, okusho ukuthi nina animazi umuntu. Wangichitha omnye udadewethu lapha wathi hawu mina umuntu ngiyamazi. Wathi umuntu umhluzi wempisi wawashintsha wathi hey kahle kahle impisi uqobo lwayo. Wathi inkinga yembethe isikhumba semvu. Wathi umuntu umalale ephenduka. Wathi uyalona owayengithembisa ukuthi uzongishada ekade ngilala naye, kepha wayengakaze angitshene ukuthi nabanye abantu athandana nabo abangaphezulu kweshumi, ngoba uyelona owayesengisabisa nangokungibulala. Inkinga wayezobe engaqali ukubulala mina, ngoba waqala ukubulala mina ngizolebulala ikusasa lami engikhiphe esikoleni engikhonisa abantwana nami ngisengumntwana, okusho ukuthi nina Animazi umuntu. awubulathela-ke nami lo mhlaba. Hayi bafana. Emahlombe ngiphethe ngithwele izinyoni ezimbili ezinamaphiko amhlophe. Ezinyaweni kulele imizimba yezingelosi eyisikhombisa. Kanti esandleni ngiphethe amahlahla, elomkanu, elomthole, nelomlahlankosi. Izingelosi ezinamaphiko ayisithupha. Inyanga kaBhibhi ukwehla kwenkosi uziya
Imina lona ngiphezu kwentaba ngithunyiwe ukuyolanda imphefumulo eyaphelelwa ukuphila singakashayi isikhathi. Imina lona ngiyolanda imphefumulo eyaphelelwa ukuphila isasebelethweni. Imina lona ngiyolanda isimilo sabodadewethu abathola abantwana nabo besangabantwana. Imina lona ngithunyiwe ukuyolanda isimilo sabafowethu abanye abacwila ezidakamizweni bazophelelwa ikusasa labo empilweni. Ngimile phezu kwentaba ngithunyiwe ukuyolanda ubuntu kubantu nina animazi umuntu yikho